uMkhonto viva! Viva Mabalala viva! Ngiyacela nipo sisase sivule indawo Baba Mongameli, ukuthi ungabe usakhulile sesiqedile la ne sizihlele kahle sicela nje ngicela nje uMkhonto
ukuthi kwakumholi kwangempela owayazi ukuthi uma ijoyinele ukulele inkululeko kusho ukuthini. Abantu ababa nezibongo okwazi ukuthi basuke beyibekile induku ebandla njengoba ubebizwa ngokuthi uMadeva yashinga. Mhlambe ke nimbone ezithombeni vela aMadeva akhaya sabeka wensizwa ngempela. Khuluma kahle impela kuthiwa aMadeva agabula inkweli. Insizwa yala eMkhonto eyazalwa yakhulela la, yafunda la, yajoyina umzabalazo la. Namhlanje uhlanganisa amashumi ngamashumi eminyaka abakhona emhlabeni. uMkhonto ke wayibeka induku ebandla eyindaweni eziningi, wathenjwa, wathunywa, wasebenza, wakwenza konke okwakuyisidingo sokuthi akwenze. Omunye wabantu owabeka into kuyena kwezepolitiki kwakuyinsizwa yakhona la eMkhonto, umuntu omdala. Ngenkathi umuntu omdala eyuthisha efundisa, ubaba uMkhonto wadlula ezandleni zakhe. Ngiyacabanga ukuthi kulapho okwafika khona ukuthi Communist Party yase South Africa esebe omunye wabasebenzi ababevelele, wakhula kwezabasebenzi waze waba umholi oqotho, waze wasuka la Maritzburg bayohlala eThekwini ayohola abasebenzi ngoba kulapha babe baningi khona, nalapho umbutho wabasebenzi wawusebenza khona kakhulu. Kanti waye ku-ANC eyivolontiya ku-ANC. Ayikho into ubaba uMadeva angazange abe yiyo. Wathi esikhathile wasethunywa ukuthi ayomela abasebenzi ezweni lonke abase South Africa. Babili abantu abathunywa kanjalo ngendlela engajwayelekile, baba uMkhonto nobaba uMongameli uPresident Tambo. Bobabili babe ngokuqala ukuthi baphume la bayomela umzabalazo wase South Africa. Lamzukwana uMkhonto ekhuluma ethwelwe eThekwini, simsusa eTown Hall simsa ehhovisi, wenza inkulumo yathi noma bangathini laba abasicindezele la, siyahamba siya kwabakithi abangani bethu, sizobuya silikhululizwe. Kwakuyinkulumo yakhe yokugcina uma ehamba ephuma la ekhaya. Kanti noTambo uhambe ngaso leso sikhathi ngemva kokuba ngo-1959 kuhlangene iNational Executive Committee ye-ANC, lapho khona umongameli we-ANC
ubaba uLthuli ngemva kwempi yesibili lathatha isinqumo ukuthi amalungelo abantu azolingana, akaze kuba bikho umuntu ongcono kunomunye njengoba kwakwenziwa kuqala. Ebuza umbuzo ke ukuthi yini amazwe asentshonalanga okuyiwona athatha lesinqumo ukuthi ufanele ukuthi wonke umuntu alingane ezweni jikelele, kodwa thina bavuma ukuthi abelungu basicindezele basiphuce amalungelo ethu, ngoba lokho kuphula umthetho wezwe lonke. Kulo mhlangano ngemva kube khulumile okaMadlanduna kwathatha isinqumo sokuthi kufanele kuthunyelwe abantu abayokhuluma namazwe asentshonalanga ukuthi niwephulelana umthetho na. Kwase kuthiwa i-National Executive Committee uLthuli kungabi wena ophumayo ayokhuluma lokho ngoba ungumholi akaholela, kuphume isekela lakhe ubaba umongameli uThabo. Bobabili ke noMabhidi bona baphuma kuqala la bethunyiwe ukuthi bayosebenza. Uma babhekile babe ngabaholi abayispecial abangadumile behloniphana. Akubanga kudala uhulumeni wase-South Africa wayesethulisa i-ANC ethi ayisekho emthethweni eSouth Africa. Lokho kokwenza ukuthi kusukunywe phansi kuthiwe senze njani uma kunje. Ngiyazi abanye abantu bayikhuluma izinto bezazi kancane, abanye bengazazi ngisho ukuzazi, baze basebenzisa isingisi esibhedile. Umzabalaza usukanga namhlanje mase kuthiwa iyakhuleka iSouth Africa, wasuka kudala. Kunabantu abahlupheka, kunabantu abafunga. Ubaba Mabhida ungomunye walabo washiya umndeni wakhe la ethatha i-order ayinikezwa ukuthi akahamba yomela abasebenzi nabantu base-South Africa ngaphandle. Wawenza lo msebenzi ngendlela eyisimanga. Kwathi ke mase kuthiwa ayihlome, sekuthiwa ayihlome ngoba kwase kuphele izinto esingazenza. Ngoba sithi siyakhuluma sithi asikhululeke, abacindezeli bona babethi asicindezelwe more, siphucwa ama-rights ethu singabi lutho. Kulapho-ke indle emnyama yathi hayi kwanele manje asikhulume-ke ngalokho, ngoba mhlawumbe uma sekufika isikhathi sokuthi sikhulume sizoke siphinde sikhulume ipolitiki kulelizwe ngoba isinciphile. Ayisakhulunywa, abantu sebeyenye into. Ngisho abasembuthweni abayithanda imali maye babo. Yo makuthiwa nje asihlanganeni kwenza ukhetho, kukhethwa abaholi. Uma ungenayo imali ngeke ukhethwe namhlanje. So kukhethwa abanemali, niyayazi leyo nto. Iyakutshena ukuthi seyiphumile lento enqola yethu hamba eceleni. Noma uyathanda noma awuthandi izongena nawe ehlathini. Ebese bethini ke oMabhida
abantu ababe honest ngayo yonke into engakuyicabanga ngisho bephethe indibilishi babeyisebenzisa njengoba betsheniwe bayothina othambo lapha balele khona mhlawumbe sisazoyixoxa le ndaba size sizwe siyazi uma sithi konakele sisho ukuthini mhlawumbe abanye bethu ke bathatha ifungo ukuthi siyolwa kuze kube sekugcineni silela umuntu omnyama akhululeke umuntu omnyama angacindezelwe ezweni lakhe asikwazi ukuhlala nje sibuke siyofika esithini mase sifika lapho lezi insizwa labahola abahleli khona sebesibuza ukuthi nawu bulalelana umbutho na ingakho ngithi lensizwa yakwamabhida insizwa phakathi kweinsizwa sayinqala khona ipolitiki ongayibiza ngamagama ahlukahlukene uyazi abantu bacabanga ukuthi ipolitiki ulayini owodwa nje awodwa khona abakhuluma ipolitiki kanyana nje incane nezingane nezalukazi ezixoxayo phelele lapho kube khona abayixoxayo impela bacabanga ukuthi bayazi yonke kanti lutho bese bakhona yokugcina ke step 3 scientific politics ekhuluma iqiniso yenza into okufanele ukuthi yenziwe engathuki umuntu ama-politicians athanda ukuthuka abanye abantu acabanga ukuthi akhuluma ipolitiki hayi ukungahloniphi lokho uma siphikisana ayiphikisane ngepolitiki isho ukuthini lento isho ukuthini lento abanye bajabulela ukusukuma nje bese bethuka abantu kodwa abanye abantu ezinye izizwa zokwenza lokho kwenziwa yithina kuphela shuthi ukuhlupheka sekwangena kwaze kwazingena emkantsheni sesuseyafa nje umuntu aluthule nje noma edla kudlalwa ngayo athule nje wakwayizwa phlo uMadevu waba umholi kuma-trade unions ogcwele wa-organize okokuqala waqala ngo-organize abasebenzi ebatshena ngenhlupheko yabo wagcina sebahola umholi owaye elula kwakungenzima ukukhuluma naye uma umbona ungakakhulumi naye ungamesaba ngoba insizwe nesithunzi futhi yayishiya amadevu aserious khona bangazi ukuthi ngenkathi ezabalaza wayekahlale ehhovisi alale khona elakhani chambers esebenzela abasebenzi ingakho kwabonakala ukuthi uyindoda engathunywa ihambi epheshe iyomela abasebenzi base-South Africa wahamba wakwenza lokho kodwa ningakhohlwa kwakuyigomanisi elibomvu elithekephu azikahle ukuthi ikusasa labantu lisekutheni kube khona ukulingana phakathi kwabantu kungabe khona abantu abasuthu ukudlula abanye bebelambile ngenkathi sekubunjwa uMkhonto wesizwe babe no President Tambo ngaphandle ibona baba ngabaholi ukomisa uMabhida komisa uqala ukugcina kwabaningi abake bakhona emasosheni kube khona amasosha anikezwa umsebenzi ukukhuluma politiki afundise amasosha amanye
ngoba isocial ANC kwakufanele ukuthi libe nolwazi, lazi ukuthi silwelani, sizolwa kanjani. Kufanele kube khona la kuthiwa okomisa bakhona la, okomisa no commander, abakhomanda yonke, kodwa bayazi nabo. Ngisho ukhomanda angayikhiphi icommand, uma ukomisa athi mana commander uyama nse mthetho, ngoba kufanele ukuthi uma ukomisa uyazi ipolitiki, ungabhedi ungathi makukhuluma izinto uthi hayi fake khuluma isingisi nje, udlala ngesingisi saphezulu. Into engeyona ifake ukuthi ifake, usifundisani lapho? Ngoba ke thina sayifuna, siyakubuka nje sikushiya njalo sami, ngoba siyabona ukuthi emshoni salanga. Ngoba ungakhuluma politiki ungasisizi, sibe sibhekene ney'nkinga, wena ukhuluma politiki ebheke eceleni, enziwa lo nakancane nje. Awudlali ngabantu umunye kwithuba lokuthi uhole, fanele ubahole ngendlela, ubahloniphe. Inkinga ekhona ukuthi kunabaholi abangabahloniphi abantu, bayikhulumela nje noma yini. uMabhida kwakuyinzizwe nesibindi, ikomanisi wayaziwa, wayehlala phezulu kwi-Communist Party, kwikomiti layo okuthiwa i-Central Committee. Wagcina esekhethwa njengonobhala jikelele we-Communist Party, esehlonishwa izwe lonke. Kanti kwa-ANC wayehlala ku-National Executive Committee forever. Kwi-MK kwi-MK structure esakwisona saziholimi, ayikho into angayenzanga. Walehambiswe ngaphandle, wayengomunye wayesebenza nobaba uThambo ekususeni ibhamu zokulwela impi la uma-socialist countries ze-Afrika sidlule zongena la zizolwa. Insizwe ethulayo, insizwe engakhulumeli phezulu, ihlonishwa, behloniphana nobaba uThambo. Kwahamba yasiba buthaka. Nangaleyo nkathi kwenziwa lokho, uma nje kuthiwa kukhona lapho kushisa khona kwakuthunywa yena. Ngomunye unyaka sabanjwe eSwazini sinobaba uThabo Mbeki no-Albert Dlomo, ngoba sasishosholoza lapha. Kwasho ukuthi manje sishosholozeka kanzima, abanye benza amaphuthanyana. Sabanjwa saswepho ejele laphana elali linodongo olude, sihlala khona nje ubona isibhakabhaka kuphela. Kwathunyelwa yena uMadiva yashinga noNkobi ukuthi bazosikhipha ejele. Wathi masefikile eSwazini kwasekuthiwa kasale se-operator khona, sale sehlala khona. Ubesebenza phakathi kwaseSwazini naseMozambique. Kwenzeka sokuzosayina inkomati yakhotha, kwafuneka insizwa lezi amasosha siwadudule, sithi nizosebenzisa ukutrain omadoda niyongena ekhaya izinto zimbi. Babanjwa abanye eSwazini. Kuhamba mina naye siyokhuluma namaswazi ukuthi ababakhulule. Amaswazi efuna ukumkhulumisa imfihlo uMadiva yashinga, nami ngilindele kuyena ngoba umholi wami.
wathi uma sebabona ukuthi hayi amaswazi manje ayadelela ngabona eqhunqa eshintshe ebusweni wathi ngeke nginitshene imfihlo zikaKhongolose aniyena uKhongolose seningibuza imfihlo zikaKhongolose sizokhuluma lapha ukuthi silungise lento ningangibuza nje ukuthi kwenzekani imfihlo zikaKhongolose leso angisawuphenduli ke manje lo mbuzo etshena amaswazi ngambonga ngaphakathi enhlizweni ngathi awu ma-diversion awuweke lo kuze baza kahle wena ke manje ngazi ukuthi ngeke ngisabuzwa umbuzo nami usengisizile ubaba Mabhida ubehlonishwa kwaKhongolose ehlonishwa kwisakhthu ehlonishwa amagomanisi kazwelonke ikakhulukazi ngenkathi esewunobhala jikelele ngaba nethuba lokuhlala naye eMozambique emzini owodwa uma eseMozambique esebenzele eMozambique ngimphekela ngitshena ngithi ungapheki baba ngoba wayekhuthele kwazi ukuyiphekela ngithi ngeke kupheke ngisekhona komi ngazala umuntu kulapho esasihleba khona izinto engeke ngizisho engiyoze ngiye engcwabeni imfihlo ngoba nganginikeze umsebenzi obuhlungu ukuthi ngibe inhloli yakaKhongolose ngazi izinto ezingaziwa ngenkathi esewunobhala jikelele kwafika wathi mntana enkosi hey sengibone likhulu kodwa ke ngeke ngisho ngoba angifuni ukubalekisa abantu suku abanye bagijima ngenyawo baweli Atlantic kodwa wayengitshena ukuthi usetshena imfihlo ofanele ukuthi azazi nami uyangitshela ngoba kufanele ukuthi ngizazi mhlambe ngelinye ilanga masekukubi kofuneka siphenqane amabheshu ukuthi obani abadayisizwe balidayiselana kodwa ke asikhulumi ngalokho ngikhuluma ngoma-diversion impilo yakhe ingasenhle kahle ngakhuluma nomongameli uThambo ukuthi ngicela ukuthi asebenzele emaphuthu kakhulu ngoba lapha eMozambique kwakukhona odokotela bamaRussia ababekwazi ukulapha umuntu bamlaphisise ngifuna kube yibona abambeka izandla uma bemhlola ukuthi kunjani sahlala naye eMozambique ahambe maya eZambia ngoba kukhona imhlangano khona ucomrade wentombazana wayesebenza eduze kwakhe ngaso sonke isikhathi ukuthi eze lapha ngangikhulume nomongameli waseMozambique uSamora Machel owayemazi ababese inkambini ngaphambili kokuba ngibe khona bamnikeza indlu esinikeza amala azohlala kuyona odokotela kuloko bezomhlola kuyona wathi ngelinye ilanga umongameli uThambo esandufika nje ezeMozambique ngoba wayeza njalo ngoba sasi-operate ngakhona wathi untombazana hey akaphilile kahle baba wathi phuthuma usondele la mangifika ngathola ukuthi akaphilile lokwa ngempela sabiza odokotela ukuthi bamhlole
ngaleyo nkathi ubaba uThambo ufike ngayizolo abakabonani njengabangani abakhulu ngaba namahloni ukuthi nangu baba egula sengathi indlela agula ngayo inamandla ngase ngithi kulabo dokotela ufuna ningitshene iqiniso ngoba upresident ufika izolo la une appointment nobaba nithi kuhamba kanjani ayi bangangitshela ngabona bengibheka nje namehlathile ngabona ukuthi sengathi umqinile ubaba Mabhida bangibiza ngangena bathi hey kunzima yabona makusha amaRussia sukwazi ukuthi hayi sebekwenze konke bufana ngaba kwenzile bathula phambi kwami nodokotela bekhona kimi nobakusengathi kubhubhizwa ngalelo la sondela kuye ambona ngaleyo nkathi siqeda ukufonela uThambo ukuthi akeza akaphilile kahle kakhulu odokotela bangidedela ukuthi nami ngiyibonela ukuthi hayi sokonakele kwangena ubaba uThambo kwangena ngenkathi kukhala le ntombazane kwabona ukuthi hayi sekonakele wangena ngaphakathi endlini wahamba kancane eya kuyena wafika waguqa embedeni wabamba izandla wathula isikhathi eside kaze kahle ukuthi uyazi ukuthi ulahlekelwe isekelo uMabhida wayenjengesekela likamongameli noma engazange adeclare kwabe sithula insizwa yakithi savumelana ukuthi indlela azofihlwa ngayo uzofihlela ukuthi mase sikhululekile simlethe lapha ekhaya kukhona omongameli abaqhamuke endaweni ezihlukahlukene nabaholi bamakomanisi angempela ababeqhamuke endaweni ezihlukahlukene ingakho nje kwathi uma sekuthiwa siyakhululeka kwaba into yokuqala engazinekayo ukuthi kufanele ukuthi sigcwalise lesa sithembiso sokuthi siyomletha azofihlwa lapha ekhaya nangempela sakulungiselela lokho kodwa ngisho ukuthi emgcobeni wakhe ngangiqala ukubona uSamora Mashele kuphuma enyembezi indoda enesibindi le kodwa zaphuma sambuyisa samletha la ngoba ngathi kuyobe angikwenzanga okufunwa abantu base South Africa okufunwa umndeni ukuthi leli iqhawe lizolala la ukwenzela ukuthi izizukulu nezizukulu zakhe nabantu base South Africa bakwazi ukuzombona lapha lele khona sasuka naye eMozambique seza naye ngendlela njalo saze sazombeka kuyajabulisa ukuthi umndeni awukhohlwanga ukuthi usehlanganisa iminyaka engakanani ethini centenary kuthiwa yini centenary
100 years. Abezwa abantu abayifundile ifundiso zami naso lesi siqokelo kusesifundiso. Ngiyanibonga ngoba kimina ubaba uMabhida kwakuubaba lo wangempela. Ingakho nje nangemva kube ngasekho bengingimkhumbula umama njalo ngizombona ngoba bese sibhizi kakhulu. Ngifuna ukuthi nina abantu bala Mgungundlovu ninabaholi abayisimanga enibaziyo njengaye njengobaba uGwala kwabathile. Jabula kakhulu ukuthi sila namhlanje uzokhumbula ukuthi uhlanganisa iminyaka eminingi kangaka nokuthi wayibeka induku ebandla. Babe ngabaholi abahloniphayo, abahlonipha i-membership yombutho, abazihloniphayo nabo. Uma unombono babe ngawufeli phansi, babe uxoxa umbono wakho. Uma uphambukile ngokubuka kwezepolitiki bakusize, bakufake endleleni. Wawungeke ukuthi ngiyakhalaza la, ngiyacomplaina unganakwa enkathi behola. Kwakungabaholi abasenakayo, abasikhulisayo, abasenza sibone politically ngehlo eli-right. Kimina ngenkathi ngibamba iqhaza ekutheni silethe ubaba uMabhida la, kwakuwukuthi kufanele abasha nabadala bazofunda lukhulu ngoMabhida. Bonga kakhulu ukuthi umndeni usukumele lolu suku alikhumbula. Ngokomthetho bekufanele ukuthi asikubangi lokhu, ikakhulu thina esibe u-ANC iminyaka yonke, esiyoba i-ANC kuze kuyovala. Ngoba kulokhu esikushoyo ukuthi sizovotela uMkhonto wesizwe, sikwenza lokho ngoba i-ANC iphambukisiwe, ayisahambi ngendlela ebesihamba ngayo. Ngiyethemba ukuthi sonke siyazi ukuthi abantu basitshena ngaphambi kokuba kube khona ukhetho lo masipala, bathi uma ningamsusi uCyril Ramaphosa ngeke sinivotele ANC. Basho njalo nangempela basivotelanga. Sathula nje, bathula baholi, bathula wonke umuntu. Baphinda futhi bathi ningamkhethi njengoba niyenkomfeni kulwa December odlule, ngoba uma ningamkhetha ngeke sinikhethe. Basitshena bakwethu uma sinamadlebe, thina sinamadlebe sezwa. Senze njani thina? NgoDisemba lodlule sangasho ukuthi simkhetha njengoba sasimkhethe kuqala, saze samncoma sahlabelela ukuthi siyakurada Cyril Ramaphosa etshenwa yithi khuluma iqiniso. Leo ngoma yahlatshelelwe eGoli
ngemva kwalokho wavakashela eThekwini ngangazi ukuthi eThekwini siyaziwa isizulu bahlabelele eThekwini ke manje siyakurata hulu ngamaphosa kodwa abantu base South Africa bathe ngeke sinivotele angazi ukuthi konakalaphi khona lapho konakala khona kodwa mhlambe siyoxoxa ngixoxa nje into eyenzekile mina angiqambi lutho kusho ukuthi njengoba abantu bebengasivoteli nje bethi ngeke bazivotele thina sathi sifuna impela bangazivoteli siyakuthanda bibuka kaSuthu yaratha ahole hey Nkosi yakho kulungile njengoba lensizwa iqeda iminyaka eminingi kangaka yaba khona yazabalaza kulapho engeke ngabona khona ukuthi uma singayilungisi lento kaKhongolose I'm sure siyothi siyaqhamuka ezulwini abaholi basikhombisa ogwini ntambani niyosha ngoba nivumela iANC ayikho into obungusu ngayenza ngoba amandla ileadership yeANC bisinawo axakokuye ingapheli conference ukuthi uya postpone first time khona abantu abangayaziyo ngangifuna ukukhuluma lapha enkonfeni ngimisela impela ngathi angizuhamba njengo former president ngihamba ngebranch yami neprovince yami ngakwenza lokho aphakamisa isandla ngaphakamisa usihlala uthe uma uphakamisa isandla ungahambi usuye embhobheni hlala phansi kuzokukhomba aphakamisa ngaze ngincedwa ama-comrade eduze kwami aphuma ku-region yami nokwaphakamisa nonqwembe hey lutho base kuthiwa sekuyiwa kuma-commissions ayi ngathukuthela ngasukuma ngaya kusihlalo mfithe kuhleli nomongameli ngathi awusondele la sihlalo uthe wena singathi uma siphakamise bese siyahamba siye embhojeni sihlale endaweni sibe nediscipline ngiyibambile-ke mina idiscipline ngaphakamisa yini ungangikhombanga na hawu akubonakala pha engihlala khona mfundini akubonakali kahle bengingakuboni hawu nangumhlobo ngithi-ke ngizokwenza njani manje because nginezinto engifuna ukuzisho la enkofeni since kwangena upresident ngizoyikhuluma phi manje kwathi ngcono uyoyikhuluma phaya kuma-commissions ngithi no ama-commissions ngiyawazi maningi amakonfe ngihambile kaKhongolose laba ababhalayo ngeyikhathi eyiningi bayatshena ukuthi bhala lokhu susa lokhu ngizothemba kanjani ukuthi lezi zinto engifuna ukuzozixoxela ukuthi zizoxoxwa wathi no hamba baxela uba ndisho njalo ndiyimi engiphethe angempela ngafika ngakhuluma ngathi hey kuphi nginikezwe igunya unobhala ukuthi ngizokhuluma akhuluma into ezimbalo kwakhona okunye yabona kusifundile lapha ekhaya sihlala into enye ngayisho social banokhumbulayo social transformation ngahlasela leyo ngathi why up to this day there is no transformation kumuntu omnyama eSouth Africa iyozibe khona nini ngakhuluma isikhathi eside ngakhuluma ngoba kunaleya document eniyithanda kakhulu okuthiwa iMorogoro ihlala bekhona nje ngayikhuluma ngathi ayikho lento ngifuna siyixoxe la ngase ngikhuluma upresident ngakhuluma nganje ngasuka ekuqaleni
Tukhethwe kanjani? Kwenzekeni? Kwenzekani? Ngaleso sizathu ukuthi ngakhuluma kanjalo ingakho ngiyasolela lapho ngiyaqagela. Ingakho kwathiwa hey ayingaxoxwa la lento. I postpone because ngangiready kwizisho lezinto and uma sengichaza isizathu zokuthi why ngithathe lesinqumo ngizoyichaza lezo zinto akusona isikhathi sazo manje ukuthi why ngibonile ukuthi le ANC akuseyona le ngiyaziyo akuyona le ngayijoyina kodwa kukhona into egqokiswe umbala ka-ANC sekufanele ukuthi ngibhunkule manje ngithathe i-ANC ngiyisave lapho ikhona enakusoze ngiyisave ngokuthi ngihambe ngiyovula iphathi enye no la kwakhongolose la if you imagine injengomzi wakhiwe okunezindlu eziningi ngaphakathi ngathi sophuma kule ndlu ngentsha ngoba lo onikezwe amandla ukuthi akaphathe lo muzi uyasixosha sizongena noma elawini noma exhibeni sihlome khona simkhiphe either bazositshela ukuthi abayazi abazimiselanga ukuyifunda noma benza ngamabomu asazi lokho-ke sikwenzile ngeke ngiphume ngiyokwakha enye baqhubela phambili iprogram yezitha ngoba izitha zifuna ukuthi singahlangani thina abantu abamnyama sibe baningi ngoba siyowina njalo basinika imali-ke masixabana nje bebona ukuthi uyaxabana bakunika imali form iphathi yakho nawe form iphathi yakho ingakho amaphathi engaka nje uyabona kuyaqala ukuthi abe maningi kangaka kulokhu njengoba siya okhethweni uma ungababuza ukuthi yini indaba nihluke ngani ngeke bakutshela ufuna siyazi lona lento esiyenzayo manje yomkhonto akuyona into yokuhleka akuyona into okuzwa kuthiwa i-fake i-serious siphendula lelizwe ukuthi umuntu omnyama akhululeke ngale ndlela okwasho ngayo babamkhulu abakha i-ANC asidlali kunama-comrade akangibiza sekusele 2 weeks ukuthi siye enkonfeni kwenye ibranch ukuthi angizowasiza ngoba kade bekhala bethi banobufakazi obugcwele ukuthi kunabantu abahlala emotweni bathathe odompasi babantu bese beyobabala lapho bababale bese befuna phezulu hayi sekuhlalile lelo phuzana le branch ibingahlalanga bangibonisa nezikhalo zabo yonke into ngayithumela ngathola impendulo eshesha ukuthi hayi sitholile bayithulela nje ngiyafisa ukuthi uma sizo bungaza uMadev asibe serious kunento yodwa nje ngifuna ukuyisho indlela abantu abasebe corruptwe ngayo embuthweni iyesabeka imali sokuyona nto ake siyeke leyo siqonde sithi ngqo angazi ukuthi mangaka ama report efika kuthiwa uma kuthiwa kuyokhethwe lalaba abahamba umasipala twaye namakhansela angazi ukuthi mangaka ama-comrade asefile ebulalana ebanga ikhulu yini leyo kuyona i-ANC leyo ithini leadership ngalokho angaze ngizwe nje kuthiwa khona yenziwe kuyayihanjelwa nje sengathi kuyafana nje umehluka wukho thina
and bazongizwa kahle laba ngoba ngiyabakhomanda bonke lama-social lawa ngiyakhomanda ama-social namasosha. Kufuneke kubuye idiscipline yethu, idiscipline, sihlonishwe abantu, sihloniphe amakholwa, sihloniphe izwe, singaziboni ukuthi sibakhulu thina. Ngibona umuntu esehlele etafuleni engasakwazi ukuphenduka ngoba mkhulu. Umuntu uyafika la unkosi yami ngiyahlupheka. Uphuma. Masaphila thina soyilungisa. Ningajahi ngisho ukuthi sakithi istructure manje wo. Ngoba abanye sebenze njalo nje ngoba sokhuluma makhansela. Ukhuluma into wo. Sikwenza uma unjalo suka kuthina zokulungisela ngalabafana abagqoka lento njendaba ungayibuzanga. Ufuneke silungise izwe lethu, silungiselele izizukulwane zethu ezizayo, ngabe thina silibulalayo. Safa maloni IMF konke lokho sokulungisa. Into ebalulekile njengamanje as-organize sandise amavoti. Kufuneke sivote ngenkulu ivoti lengazophikiswa noma yiphi party ukuze sishintshe lelizwe. Enkonference esakhetha kuyona uCyril Ramaphosa for the first time, not kule last year. I-ANC conference yathatha inqumo ezi-serious. Sathi State Bank, sathi i-National Bank ayibuye kube yomzwa kithi eSouth Africa. Sathi umhlaba awubuye. I-leadership implement ngishayodwa kuze kube namhlanje. Seze safika kwenye inkonfa. Ilezi zinto kufanele siyixoxe kule nkonfa edlule eziye zabalekiswa. basaba ukuthi bazolapha. Emsebenze 1 million ayikusibo. Thina ke asihluphekanga ukuhlupheka. Sahluphekela ukuthi sikhululeke. Uyabona uma ningayiboni leyo nto, ayingiyekeni ngizona ngilwele ngedwa ngife ngedwa. Ufuna ukuthi silungise iSouth Africa. Ngeke sithi ilungile ingalungile. Kukhona abantu abanemali abayithutha ubusuku nemini besaphesheya engabe zondla ihlupheke la eSouth Africa. Ayikho leyo. Uma bida angavuka hambe ngenyawo akhuphukela yena lapha ekhaya lakhe. Uma ebona lokho, fanele alale ngoxolo. Noma khathini lo lelela. Balale ngexoxo. Sikhona ukuze masifika lephezulu singavinjelwa kuthiwa siye kule ndoda ebasumlilo ephethe imfolo. Uvulwe masangeni singene basiphelezele abenkosi. Basivulela amasango. Bathi nampa bangcwele bayilungisile iSouth Africa. Sizoyilungisa. Koma ngazala umuntu impela. Ngiyabonga ukuthi sitholele lithuba. Ngijabulela nje ukuthi nginibona ukuthi la sengathi nisaphila impela. Siyaphila msholozi. Mangibheka nje engathi ngiyaphila. Siyaphila msholozi. Uma niyekele lithuba hololo ukuthi mangifika ngale kuthamba ngithi hayi abangisha amasosha akho onke uqobo ngoba asuswa ngamabongo. Hawa sethambile awasakwazi nokumasha. Asiyahoka. Asiyahoka baba. Ngiyajabula bakwethu. Ngiyajabula ukuthi namhlanje sibe nethuba lokuzozimazisa umuzi kaMabhida saze safika kuyena seza sonke ngobuningi bethu. Asingancengani, asingakhohlisani. Asimele iqiniso. Iqiniso lamelo uthuli nothamo noma Bhida. Bayothini nina nibaziyo. Ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi abanye abantu bathukuthela bazazi bazothini.
inkinga ke ngoba bhekene nami hayi inkinga nje phela ngelusa mina ngelusa isikole sami ngasihamba leso siqonde sithengi asijiki and politically asiyekeni njengoba senza lento asingathuka abantu asingathuka abantu sicaba ukuthi sikhuluma politiki no sikhuluma iqiniso iqiniso nje lime linto ukuthi asinawo ugesi whatever asikusho lokho ngenhlonipho ngoba inkinga ama-politicians athanda ukuthukana nje naseparlamente lapha siyahlupheka la bona babhizi bathukana eparlamente isiphithiphithi asiphume lapho asiphume lapha silungise iSouth Africa ihlonipheke ibenhle hey ngikhulumile namakhosi mina kusukela ngoJanuwari ukuthi bengishone underground beningeke ningibone ngibalekela ngisho abakithi okanye thanda ukubhala ku-social media i-enemies understand ukuthi kwenzekani no amakholwa hey angangibonanga ukuthi ayilele ngakubo bengidlula khona khuluma nebefundisi uzobona umhlolo because abefundisi bayayizwa amakhosi ayayizwa there is no other time except this one ukushintsha lelizwe libe lento esifunayo asizuxosha umuntu asizukulana umuntu kodwa ngeke kube khona abantu aba-owner into ecishe ilingane nezwe kube kukhona abantu abangenayo ngisho isicucu la bazohlala khona ngeke kube kanti samahleza uma silwela inkululeko ngiyabonga-ke bafowethu nodadewethu jabula kakhulu ukuba la sizwa ngikhuluphele namhlanje ngokutuzwa kwamabhidi khuluphela ngiyindoda umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba umshini wami awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami hayi wena uyangibambezela awulethu umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami Hayi mawulandela igagu vele uphimbe khona umushi